emakhaya ingane isala komalume uma ukuthi ube nengane wasuyashada. Kodwa-ke mina umyeni wami wangenzela okuhlukile kakhulu, ngasho nje ukuthi wangenzela ngaphezu komusa ngoba wathi ingane yami noma ikhona ingane angize nayo ngingayishiya emuva. So mandiyo-ke bhuti wami, mina nomyeni wami wamanje asikabi nayo ingane okweyethu sobabili engathi eyasemshadweni. Khona nje le eyami engafika nayo mina engayithola kulo munye ubhuti engathandana naye before. Emzini wethu omusha-ke ngoba usamusha ngempela kusekhona urawundi nendlu nje enkulu yabo enamakamero besingakowakhi kakhulu. So into eyenzekile-ke ukuthi kuke nje kwathi ngolunye usuku kwenzeka inkinga, kwathi nje ngekhathi zasebusuku ngabo 8 kanje mengaphosisi sengezwe nje ngenokho, ngihleli naye ingane yami le ntombazane. Ngezwe nje ngenokho ebusuku, hayi ngixaye ukuthi ubani because sekulate and sijwayele ukuba nevakashi ebusuku. Hayi mengithi ngiyavela ngiyovula isicapha ngiya-check ukuthi ubani, hawu mengithi hayibo ubaba wengane yami ilo bhuti lo engathandana naye before saba nengane sahlukana. Lo muntu sengineminyaka cishe mhlampe eyi-6 yonke ngingamboni. Mengivula umnyango ngimbona ngiyambuza ukuthi hayibo ngisashaqo ukuthi nje ubekwa yini la cause ukubona umuntu ungalindeli ukuthi ungambona nangesikhathi ombona ngaso nendawo nje umbonela kuyona. Angifisi ibhuti wami le ndaba ukuthi ifike kumyeni wami, anguthi angazi ukuthi ngingenza kanjani kodwa angifisi ngoba njoba naye umfowabo esesho-ke ethi hayi no mina ubhuti wakhe ngiyamxhaphaza ngimenza isilima ngidlala ngayo. Shuthi vele lento le into engijwayele ukuyenza, ngaba nebhadi nje lokuthi ngalilela ngaye wasuke esiyangibamba, yabo. La emakhaya TV yasijajana and wena sisiwami ngobula sisayida nawe, sicheme nawe siwena, but ngicela ungiphendule nje lokhu nge-one answer word. Nalala noba wengane khathi efikile? Cha. Ngiphinde ngamukela wonke umuntu ozobuka le video le. Bafethu uSithembiso lo umfana wangobese Emakhaya TV le. Ngiyacela uma uqala ukubuka ulike, usubscribe, uphinde ushare. Bese bafethu Emakhaya TV ipartnered no EasyBet. Ngicela ukuthi ujoin EasyBet ngokuklikha kule link engizoyifaka la ngaphansi. Wese ufaka ipromo code ethi STE50. Uzobe usitholela ke inqwaba yama bonuses, inqwaba yama free spin, inqwaba ye aviator, free aviator, ne 150% bonus on your first recharge. More recharge okokuqala uzobe usitholela 150% bonus no 15% cashback every week uma kuba ubudlalile. Bafethu nginosisi la ozosithulela udaba lakhe oluyindida ngendlela eyisimanga, kepha angifisi ukumkhulumela ngoba bese ngithe ngama highlight. Ngiyafisa ukuthi nami angitshele lona ngokujula kwalo, ngikwazi nami ukumbuza ngoba umuntu efonini awukhona ukumbuza izinto eziningi, ukulalela nje ukuthi kwenzakalani bese futhi siyaqhubeka. Sisi wami ngikubingelela, ngiphinde ngikwamukele Emakhaya TV. Ngiyabonga bhuti wami, niyaphila kodwa? Hayi mina ngikhona, wena? Hayi siyancenga. Usungiphoxile ngokuthi uyancenga, be-expect ukuthi uzothi uyaphila kodwa hayi ngoba uyancenga kunankinga ngoba mina ukuphila ngeke ngithi ukunqoba kwey'nkinga. Iy'nkinga zikhona yiningi, sonke sihamba nazo. Ngaye ngithi mina uma ufuna ukubona ukuthi sonke siney'nkinga, hamba uma uhlala eThekwini noma ungaye workshop noma ungaye emall yangakini la uhlala khona. Uma uhlala eGoli hamba uye eCarton Center noma uye ku-Small Street. Kulabantu laba aphambana khona ngobuningi. Umisa abawu-3 umbuze nje ukuthi uhlushwa yini. Abawu-3 uma bengakutshela iy'nkinga zabo uyokubona ukuthi inkinga yakhe incane. Iy'nkinga ziyashiyana bo. Abanye bethi ziyagibelana kodwa inkinga yakho ayifani neyami. Inkulu kuwe neyami inkulu kimi, kodwa uma singayiqhathanisa singathola ukuthi khona enkulu kunezinye. Singathola ukuthi khona enkulu kuneyinye. Yikho mina ngiye ngithi yonke imizi iney'nkinga zayo. Kodwa into eshayayo njengamanje abantu abakhulumi ngey'nkinga zasemakubo. Ingakho ngavula le channel ngathi isemakhaya TV. Ingoba ngumZulu kahle kahle kube ngumlungu, ngumuntu wesilungu ofana ngithi it's a home TV. Ngoba mangithi isemakhaya bayitshela ukuthi ngisho angazi ngisho phansi eHlanganzeni emakhaya, kanti I mean emakhaya ebaleni home whereby ngithatha ngokuthi kwagogo
abahlala eMlazi ngizothi kuse dining room ila sihlala khona as a family and discuss ngoba kunzima ukuthi nivuke kini nizothiwa umfweni uyibulele manithi niyezwa ubhala incwadi uyibulele ngani umfweni na inkinga ade ningayilungisa kalula kodwa ngenxa ukuthi ubengayikhulumi noma nani animvulele leyo platform ukuthi engakhuluma nani akakwazanga ukuyikhuluma inkinga yakhe wagcina wayibulala khona abafethu abanokuyibulala ngenxa ukuthi itotolozo yakhe ayisavuki akasakhona ukujabulisa umama sekhaya ekamereni umama uyambuza ukuthi ngenzalani sabathe uyithi ithule tu leyo nto leyo psychologically yabalimaza abantu besilisa ngikhuluma iqiniso izitori sinokuyithola izinto ezenzayo egcina umuntu eyibulala ethola ukuthi leyo nto iyalungiseka ngendlela eziningi singazama indlela eziwu4 lingavuka lithi qinqo kodwa asikho lapho bengitshela ukuthi asiphileni noma inkinga zikhona asivukeni sithi ngiyaphila sibonga impilo kwenze njalo. Okay butami nje uthi nje ngiqalise nje impela emumva nje from ekukhuleni kwami yabo. Okay mina ngikhulele nje endaweni yasemakhaya angikhulelanga elokushini ngikhulele endaweni yasemakhaya ngakhula nje ngiyintombazane eright eziphethe kahle nje uyabo engalona uvanzi nawe uyazi umuntu mesekhulela emakhaya umuntu esifazane kunendlela akhuliswa ngayo nangendlela afundiswa ngayo because mina ngisuka emakhaya nje impela ke yabo. So ekukhuleni kwami okay ngiye ngakhula ngathi nje singiqedile isikole kwenzeka ukuthi kwaba khona ubhuti engihlangana naye kwenzeka ukuthi ekuhlanganeni kwethu sathandana sagcina sesiba nengane yaba khona ke ingane kwasho ukuthi into yethu ke ayiqhubeka ngesikhathi eside sahlukana nje ngokwendlela ngoba nenhloso zethu ngisho ngithi mhlawumbe ecishe nazo zazazi ngafana wayefuna okuhlukile kunalokhu mina engangikufuna waqhubeka ke nempilo yakhe angazanga ukuthi wagcina ehambe wabheka ngakephi nami ngaqhubeka ke nempilo yami eqhubekeni kwami nempilo yami nje kuthe emva yeminyaka ewu6 ngahlangana nomunye futhi umuntu wesilisa ofikile nje empilweni yami wafike nje wangiphatha kahle waba yona yonke nje lento ebengiyifuna kumuntu wesilisa le engingayitholanga before kulo esenginengane naye. So saqhuba nje bhuti wami yonke into iright nomuntu wami kwaze kwacaca ukuthi no ubhuti uba serious uyayimisela ngami uyavela ekhaya mevela ekhaya kuqhubeke nje kwenziwe zonke izinto ukuze gcine ekuthenini mina naye sesiyashada yabo uzushaya nje impela liphuma udwendwe sithi mesishadile ke nomyeni wami athi ngoba wangithola vele nginayo ingane angenzi nje lento yabo esijwayele ukwenziwa abantu besilisa kakhulu umuntu athi because ngokujwayelekile sikakhulaze emakhaya ingane sala komalume mawukuthi ube nengane wasuyashada kodwa ke mina nomyeni wami wangenzela okuhlukile kakhulu ngasho nje ukuthi wangenzela ngaphezulu komusa ngoba wathi ingane yami noma ikhona ingane ngize nayo ngingayishiye emuva because kwangase siyona nenokuthi umuntu omncane ngempela ngalohlobo singeza kwazi ukusala wayengasala kodwa nje shuthi ngokubuka ukuthi akafuni nami ngihlukane enengane yami wathi no ngize nayo. So mandiyo ke bhuti wami mina nomyeni wami manje asikabi nayo ingane okweyethu sobabili ngathi eyasemshadweni khona nje le eyami engafika nayo mina engayithola kulomunye ubhuti engathandana naye before lo engishade naye manje. So semeshada ke sahlala kubo ubhuti sahlala kube umyeni wami. So sathi mesihlala ngokuhlala ke phela ukubuka ukuthi umuzi yabo umuzi somkhulu sesibaningi sengipintshekile umyeni wami decide ukuthi no akaphuma wakho umuzi but akaphuma ngokuthi saya kude uphumile nje saba umakhelwane uphume wathi nje khona la eceleni kwaba seduzane manje ke umyeni wami kahle bhuti wami usebenza eThekwini so ngokuhlala uhlala eThekwini but kuukuthi uyafika ke mekuwo December kwama holiday kanjalo uhlala abe umuntu ofikayo. So samuva ke mesiphuma ekhaya elikhulu ke ayisiphume yonke into ibe right ngisahamba nayo futhi ingane yami ayisiphume nomyeni wami sihlale ngale emzini wethu omusha ke ngoba usamusha ngapha kusekhona uround nendlu nje enkulu yabo enamakamera besingakowakhi kakhulu. So into eyenzekile ke ukuthi kuke nje kwathi ngolunye usuku kwenzeka inkinga kwathi nje ngekhathi sebusuku ngabo 8 kanje mengaphosisi sengezwe nje ngihleli naye ingane yami le ntombazane
ngezwa nje ngenokho ebusuku, hhayi ngixaye ukuthi ubani cause seku-late and sijwayele ukuba ney'vakashi ebusuku. Hhayi uma ngithi ngiyavela ngiyovula isicabha ngiya-check-a ukuthi ubani, hawu uma ngithi hhayi bo ubaba wengane yami ilo bhuti lo engathandana naye before saba nengane sahlukana. Lo muntu sengineminyaka cishe mhlampe eyi-6 yonke ngingamboni. Mengivula umnyango ngimbona ngiyambuza ukuthi hhayi bo ngisashaqwa ukuthi nje ubekwa yini la cause ukubona umuntu ungalindeli ukuthi ungambona wesi nangesikhathi ombona ngaso nendawo nje ombonela kuyona. Cause njengoba nje ngisho ukuthi salahlekelana sadukelana nje bese kunesikhathi sithi sesingasaxhumani engasekho nje osakhuluma nomunye phakathi kwami naye. Okay ngivele emnyango ngivele mina emnyango ngiphume ngize kuyena emnyango ngimbuza ukuthi hawu ubekwa yini lana, angitshela ukuthi no yena uzobona ingane. Uma ngimchazela ukuthi no phela awukwazi ukubona ingane la because ngimchazela ukuthi no mina ngishadile la ekwami la and akakwazi ukuthi engavedane efike nje la emzini omuntu ekuqala akashongo. Angichazela itoro zokuthi ubengaza khona ukuthi asho cause inamba yami akasenayo. Kade angitshela ukuthi nje kahle kahle yena kade engifuna engicinga engangitholi ongangozwa ukuthi namanje ngoba esengitholile kuze kwamphoqa ukuthi abuyele ekhaya ngasekhaya ahambe ebuze endaweni ukuthi ngaya ngakuphi. Kwasho ukuthi ngoba phela-ke abantu bayazi ukuthi ngagcina ngishadile la ekhaya bamkhomba khona-ke la ekhaya wathi ingakho-ke sela. So njengoba simile la emnyango sikhuluma naye uwumuntu vele ongathini othathela izinto phezulu uyile nhlobo nje ethi noma ikhulumele phezulu. So njengoba manje simile la emnyango sikhuluma inkulumo yethu vele iyakhuphuka sekhona nokuphamiselana amazwi. And mind you njengoba ngike ngasho ngathi ekhaya elikhulu kukhona khona la eduzane siyomakhelwane kahle kahle into emeyenzeka ngala bayayibona nami into emeyenzeka ngale nabo bayayibona. So ngibuka ukuthi yabo ezisikhuluma sixabana ngokuthi angifuni mina engene ulokhu ekhuphula izwi and manje usho ukuthi uyaphoqa vele uzongena ngenkani. Ngibuka ukuthi no ukuze kungagcini kube ukuthi khona umuntu ophumayo ngale ombonayo la emnyango cause uzothi hayibo ngoba phela ubaba la ekhaya akekho le ndoda esiphamisa izwi la ekhaya ngabo 8 ebusuku manje sekuba yabo. Ngithi hayi akangene endlini ngitshela ukuthi sizokhuluma endlini phela lento ayizwe kahle emese yahamba. Hayi alright mase sesingenile endlini hayi abe umuntu ukuthi akazile kabi uzile ukuzobona ingane nje kuphela ini. Hayi futhi ke nami ngokuthi phela bakhombisa ukungabi umuntu mhlambe oze ngenhloso wrong ngimiyekele ukuthi ahlale phela ngoba vele khona vele phela ingane kade wayigcina. Wahlala ke nje isikhathi ngingahlampekisa mhlambe isikhathi nje mhlambe singange-hour or 2 hours kodwa akubange isikhathi eside. Mind you vele lo muntu wevele efike ebusuku ngabo 8. So nawe usungabala ukuthi uma uphela lo 2 hours or leli hour esalihlala kwase sekuvele seku-late already. Hayi mase sekuphela leso sikhathi kube mina futhi oshoyo ukuthi hayi ngeke indoda seku-late kuzomela uzame ukuthi unyakaze phela ahambe ngoba sekuba mnyama kakhulu kuyahlwa and ngiyabuka ukuthi kwayena mhlambe uzoba nenkinga mase ehamba late kakhulu. Ngizama ukuthi ngithi ngizomenzela iy'nhlelo zokuthi mhlawumbe athathe inamba yami sikhulume ngendaba yokuthi engayibona nini ingane kanjani next time uma kuwukuthi uyafuna ukuyibona hhayi ukuthi avedane nje afike. Hhayi-ke ubhuti avele adana ngishintshele avuse nje leli ikhanda lakhe lakudala-ke nami engilaziyo abe nje nenkani asho ukuthi akangeke nazakhona ukuhamba manje sekumnyama seku-late mina ngilindele ukuthi uzohamba kanjani futhi angitshela ukuthi uyasaba la le ndawo akayazi. Uma ephuma la ebusuku umuntu wesilisa kungenzeka noma yini kuyena mhlawumbe nje futhi kwakhona uma ephuma la sizothina ukuthi uma ephuma la ngale ekhaya elikhulu khona bazombona vele already mhlawumbe ebamnikeza inkinga-ke wengayithola ngisho eseshayiwe ngoba phela njengoba ngangachaza ngathi indawo yasemakhaya leya. So uma kubonakala and emakhaya siyazana endaweni uma kubonakala nje umnomzane nje ongazeke ephuma emzini omunye umnomzane kwaziwa ukuthi lo mnomzane akekho umnomzane kuloya muzi uyasebenza kwakuzoba vele inkinga kwakhona lokho. Hayi nami ngigcine sengiyibuka ngendlela yakho ukuthi ayi okay shuthi kahle kahle akagcine athi yena okay yena ngesingayi usuggest ukuthi alale avuke ekuseni ahambe kakhulu bengakavuka abantu ukuze nami engeze ukungifaka enkingeni ayibeke ngaleyo ndlela leyo. Nami ngokuyicabanga kwami ngibuka ukuthi okay shuthi vele cause mayephuma manje kuyaphithizela abantu bayahamba eminyango nje
noma ubani engambona ngingathi nje ngiyomvulela lapha egate ebese eboniwe vele ukuthi okay khona umuntu ophumile la wesilisa ngisho ngathiwa kwangabonakalanga ukuthi kodwa kwakuzobe sekubonakalile ukuthi mina bengikhipha indoda la egcekeni ebengekho ubaba la ekhaya kwaziwa kahle ukuthi baba la ekhaya akekho. So nami ngagcina sengivumile ukuthi no akalale kuukuthi njengoba ngichazile ngathi la ekhaya sinendle enkulu siphinde sibe no round. Ngadecide ukuthi ubhuti wami ngimlalise endlini enkulu but endlini enkulu sinama bedrooms awu-3 thina salala kwelinye ikamero and then naye walala kwelinye ikamero. So engichaza ukusho ukuthi mina naye silalanga endlini eyodwa futhi mina naye ayikho into esayenza ubusuku bonke walala nje la khona ekamereni lakhe nathi salala la salala khona. Kwasekuseni mezivuka futhi ekuseni savuka nje ekuseni kakhulu ngesikhathi esazivumelene ngaso ukuthi fanele phela avuke ekuseni kakhulu abantu bengakavuki ngoba futhi emakhaya uyazi ke kuyavukwa. Fanele avuke ekuseni kakhulu esheshe ihambe ephume nje la engaboni umuntu. Ahlahle mina sengumuntu osewukuthi usiyamnyonyobisa kahle mezomkhipha la ekuseni. Hayi kulalo ke bhuti wami kulalo nje angilele ngiyaguquka ngiyacabanga ukuthi ekuseni into engizoyithini le ubona umulalo ungayela ucabanga indaba yasekuseni ukuthi mengase kwenzeka ukuthi nje mengase engafike ngashongo mengasafike nje ngashongo nje athi qingi ngenze njani ngememeza abantu asabeliphi ngoba phela naye umyeni wami njengomuntu wesilisa angeke aze ayizwa ke ngempela leyo kahle wengabone ngazi okay shothi umkhuba vele usala ngiwenze la mina ekhaya mesuke ngekho yena esemsebenzini kanti kwakuyinto yangalela langa akusiyona mhlawumbe into engathi yake yenzeka before. Hayi sikulalo ke bhuti wami uma ngisivuka nje ekseni sivuka ukuthi nje ekseni kakhulu hayi ngivuke ke ngiqalaze eminyango hayi ngibona ukuthi hayi kusathulakele khona ngiphumela eminyango ngivuleke ngiza ngimkhiphe kahambeke. Alright mehamba ke hayi mina ngesingami ngibone ngazi ukuthi hayi ngoba ngithe mangiphuma ngiqalaza angangabona umuntu ngabona ngazi ukuthi hayi no shuthi akekho ubonile into yethu ihambe kahle angibanjwanga akukho la ngizohamba ngibe nenkinga khona ngoba kwanaye ngimchazelela ukuthi angasaphinde abuye kanje mefuna ukubona ingane angimnikeza inamba yami ukuthi mefuna ukubona ingane akoxhumana nami sibone ukuthi sikhuluma kanjani ukuthi ingane uyibona kanjani hayi ukufikela la cause la ekhaya sengiganile ngishadile la ekhaya kunobaba wakhona la ekhaya angeke azayivume leyo nto yabo uyengakuvuma ukuthi ngize nengane kodwa manje masekukuthi sekufika lo muntu engake ngaba omunye umnomzana futhi hayi sekuzokonakala phela manje. So ayike shuthi mase esihambile ke kuthi nje emini same day ngalo lelo langa kuthi nje emini futhi ayinasemini yakho mhlawumbe nje emini yasekuseni nami ngisathi ngiqedele umsebenzi esendlini ayi kungene futhi inokhi mengithi hayi ngiyavela eminyango okay hayi umfethu lo ubhuti kamyeni wami hayi ngimngeniseke ngimbingelele phela ngibuza impilo kodwa nje ngimbuza impilo ngiyambona ukuthi yabo ebusweni uyambona umuntu uma umjwayele ukukhuluma naye ngalelo langa nje indlela ekhuluma ngayo yayihlukile kunendlela ngathi engathi sijwayele ukukhuluma ngayo o mengimbingelela abe ngakhona wayekhombisa ukuthi okay ikhona into errong yabo uqale nje ukuthi heqe uvalo ngoba phela sengishaye sazela ukuthi mina ngiyazi ukuthi ekseni la ngikhipha umuntu benginyonyobisa umuntu ngimkhipha. So mengena ke ehlala phansi angitshela ukuthi ungibonile mina ukuthi bengikhipha umnumzane thizeni la ekseni la emzini kamfowabo bengikhipha indoda thizeni lana mina ngifebela ubhuti wakhe ngimenza isilima ngiyamsebenzisa ngidla imali yakhe nje mahala kubeni mina ngizenzela izinto zami la. Ngimchazele futhi nakhona ukuthi no akusiyena umuntu lowana umuntu lowa ubaba wengane yami lo muntu ambonile ngimkhipha la ubaba wengane yami and ubaba wengane yami ukuhlaza ubelwa insist ukuthi ufuna ukubona ingane ngenkani emphoqa ukuthi angeke azahambe engayibonanga ingane. Ngagcina sengibona ukuthi okay ake ngimngenise ayibone ingane because bengitshethe uzohamba kwenzeka ukuthi akasakhona ukuhamba ubusuku ngalesa sikhathi wagcina sihambe ekseni. Ngamchazela futhi na ukuthi no ekuhambeni kwakhe ekseni asenzanga lutho athi yena no yena umbone ephuma endlini enkulu le engilala kuyona mina nomyeni wami efikile alala kuyona athi akakwazi ukuthi yena uzothi uyazi noma uyayikhola le nto ukuthi asenzanga lutho ngempela bese ngeke silale sobabili ekubeni sake sathandana athi wazi wakhipha nelo ukuthi amanzi kuthiwa ngaze ahamba buye emelayo la kamakhona
ngathi besingeke size silale singenzile ukuthi ubusuku bonke sibabili endlini ngoba ingane ufana nokuthi akayibali because ingane besingayilalisa ngisho nakwelinye ikamero. Yabo kube ukuthi ke inkulumo yethu iba serious iyasho ukukhombisa ukuthi nje uyangithusela ngempela futhi ake ngize ngisho ukuthi uyangithusela uyaqinisekiswa nje ukuthi le ndaba uzoyedlulisela kumyeni wami and into engisaba kakhulu ukuthi angifisi ibhuti wami le ndaba uthi ifike kumyeni wami angathi angazi ukuthi ngenza kanjani kodwa angifisi ngoba kushuthi nje kahle kahle ngingasho ukuthi kungabe kuphelile ngomshado wami kungabe nje kuphelile kwakungethemba ngeke asaphinde asangithemba lo muntu ngoba naye uma engathiwa manje ngiyambiza ngimbeka la ngimchazela lento engichazayo ukuthi kwenzeka kanje asenzanga lutho lo muntu salala endlini eyodwa ngoba wayephoqa ukungena afuna ukubona ingane yabo angeke azayibona ngalo ndlela owani okokuqala engathethela ukuthi okay why efike ebusuku ngabo 8 and ngabona ngazi ukuthi okay shuthi lento le hayi ukuthi yenzeka ngalela langa shuthi into vele ejwayele ukwenzeka njoba naye umfowabo esesho kethi hayi no mina ubhuti wakhe ngiyamxhaphaza kumenza isilima ngidlala ngayo shuthi vele lento le into engijwayele ukuyenza ngaba nebhadi nje lokuthi ngalelela ngaye wasuke esiyangibamba yabo so iqhubekeke lento yakhe ukuthi uthi no uzomtshela ubhuti wakhe uzomtshela uthe esuka ke lapho ubhuti lo kamyeni wami unonkosikazi wakhe ke naye ushadile bahlala khona ngale ekhaya elikhulu agcineke esethi kumina ayishintshe manje inkulumo agcine esethi kumina because phela nami ngobe lokhu ethi uzomtshela ngilokhu ngiyamncenga yabo ngiyamncenga ngizama umchazela explainela ukuthi hayibo ngempela kahle phela lento ayenzeka la ngale ndlela leyo wena ucabanga ngayo yabo ngilokhu ngimncenga avele ayishintshe indaba ajika umuntu athi no ukuze engamtshela umyeni wami ukuthi mina wangibona ngikhipha indoda la ekseni mina fanele ngilale naye nakho yayiva ke ngoku athi mina ke manje kuze yena engeze ungiceba mina fanele ukuthi mina ngilale naye hayibo phela mina hayi ukuthi ngafeba mhlambe ngachitha ngaya ngaphandle angazi ngizoyibeka kanjani kodwa nje yenzeka ngale ndlela eyenzeka ngayo hayi ukuthi mina mhlambe ngahlahle ngumuntu owejwayele vele ukuyenza lento mhlambe weseyenza kwesibili angazi nje ngachitha before yena manje leseyicela manje isizongenza phela manje ngibuke njengomuntu kwamina ke manje ongasenasimilo because into enxa kakhulu ukuthi kwayena unawo umakoti wakhe ngiunderstand ukuthi manje ngicela into kanje shuthi kwayena kahle kahle umuntu kanjani uhlezi ngibuka sonke lesikhathi mase noma mhlawumbe usebuka lento lesimo lesi engikusona esuke senzeke usesebenzisa sona ukuthi kahle athole lento ayefuna because mina ngokubuka kwami manje ngizothi okay shuthi into vela ayekade ayifuna ngoba phela ukube ucasukela ukuthi mina ubhuti wakhe ngimenza isilima ngabe useyifikisile ngabe akenzi inkulumo zokuthi mina fanele ngize ngilale naye mase efaka lezo nkulumo kwamena ngikhombisa elinye side lakhe lokuthi kwayena unabo umngcola anakho shuthi andike okubuhlungu kakhulu ukuthi uthi mengingayenzi ngempela lento makuthi mina angilali naye le ndaba iyafika kumyeni wami and mengathi uyafika yabo nje engafika bengamtshela ebusuku engafika ekseni bungasekhona kuphelile ngomshado wakho kupheleke nje konke ngingaphuma nezikhwama lezi engafika nazo ngabe nje kuphelile akukho ngisho ukuthi khona into engayichaza izwe angeke azayizwe but ngilapho nje ngineshow angeke azayizwe ngeke azayi-understand isidalo kungabe nje kuphelile nje ngalomshado ngabe oxoshiwe ubuyele ekhaya so wena njengamanje ufisa ukuthi iMakhaya TV ikusize ngani into engifisa iMakhaya TV ingisize ngayo ubhuti wami ukuthi umfethu lo umkhwenyana ubhuti kamkhwenyana wami efike la yabo efike la ningisize ngimchazele sim-understandise ukuthi into eyenzeka kahle iyona iyona ile engichazayo mina hayi ukuthi mhlambe lo muntu khona into eyenzeka phakathi kwami naye noma mhlambe into le ayengangijwayela ukuyenza ngoba yena uyibona kanjalo engazuza ukuthi okay hayi lo baba wengane ngoba ngathi mengimtshela ukuthi hayi akusiyena umuntu nje ubaba wengane yami
wavele wavuka ngola kakhulu-ke wathi ha simenza isilima shuthi mina nobaba wengane yami akaze vele sihlukane. Uyamsola. Ake ngize ngisho ukuthi ngiyamsola cause khona akulula vele ukuthi umuntu engakholwa ukuthi okay nina nala lendlini eyodwa ngoba ngishathiwa nani naye ingane. Kodwa sekuyesinye istory leso sokuthi manje nila lendlini eyodwa and lo muntu umkhipha ekuseni uyamnyonyobisa ulalela ubusuku bonke and wena uchaza ukuthi anenzanga lutho. Khona ngeke ngize ngimsole kakhulu ekungicabangeleni lokho ukuthi engakholwa ukuthi asenzanga lutho. Kodwa lokho kokuthi manje nawe sengifuna ucathi yabo lapho ke nami leyo angisayizwa kahle ukuthi kahle kahle inhloso zakhe yena izimiphi. Okay. La eMakhaya TV yasijajana. And wena sisiwami ngobula sisayida nawe. Sicheme nawe siwena. But ngicela ungiphendule nje lokho nge-one answer word. Nalala noba wengane khaze efikile. Cha. Okay. Suthi into efanele ukuthi sichazisele ubhuti wendoda yakho ukuthi lento ayicabangayo siyona. Yebo. Siphinde simkhuze ukuthi yena ukuthi ekubuke ebona ufanele ukuthi elale nawe ekubeni umngamfowabo naye uvele usesecaleni ngalokho. Impela bhuti wami. Omunye umuntu emakhaya uzobuza ukuthi mayiphinde ebuya ubaba wengane yakho uyothini. Angazi singathini kodwa angiboni ukuthi mhlawumbe sengaphinde efike ngoba asingakhothesanini ngoba ekwazi ukuthi efike kuthatha isibindi sokuthi enze le yanto leya 1 2 uresearchile lo muntu lo ukuthi uwedwa ubazi ngani ukuthi uzothi afika ekuthola unobaba wengane yakho omunye uzothi kube lo wathi uyafika wathola ukuthi unobaba wengane yakho efike embulale sasiyothini ngoba omunye umuntu engasho ukuthi wayezohlasela uma kuba nithandana kusho ukuthi wayezohlasela unakwazi kangakanani inhloso ikababa wengane yakho ngoba kwafanele abe awe ukuthi uzokumoshela ngalento azoyenza so ufanele uyasikubuye sicabanga ukuthi ke singamkhuza lo ekhuzeke ephinde ebuye lo sithini ngaye naye kahle kahle ubaba wengane mezi khona indlela zokuthi ngoba mhlawumbe ubuyabe umuntu ukuthi akhulumeki naye kwesinye isikhathi ubhongoza ubuyabe umuntu ongalawuleki naye mazi khona indlela esingenza ngazo mhlawumbe oma protection order kanje senze sure ukuthi akasezi ngala ngoba angifisa ukuthi lento eyenzeka iphinde futhi usuyalade ngifuna sekhona ngeke senze protection order indoda yakhe ingazi cha ngoba umfowabo akakhuzeki ngibona ukuthi nawe kufanele njengomyeni wakho ube clean kuye umtshele nje ukuthi kwenzakalani Ngicathi futhi engayizwa kangcono mayiqhamuka kuwe kunokuthi izwe eqhamuka yena sekubuza ngoba wena ukumfihlela ayize ngomfowabo kushuthi ubaleka neqiniso sobe ngathi kukuningi engikufihlile okunye ngoba umfowabo engayisho lento le ethi mfowethu emzini wakho kwenzeka ukuthi nokuthi ekubuze umyeni wakho uvume uthi yebo kwenzeka ukuthi nokuthi bese wena uthi uyayifaka le ukuthi umfowenu usethe ufuna ukulala nani umfowabo ephike vele njengamanje umuntu onamanga uwe sekuyimina vele umuntu ozobe kubanjwe family meeting uzoqhatha umndeni wena ufebile masubalekela ukufeba uzoqhatha umndeni phela nalelo sofanele silibheke ukuthi yebo yena uyaganga mase ethi ufuna ukulala nawe kodwa engayiphika leyo nto le wena uzoyiphika ukuthi wakhipha umuntu ekseni akulula uzoyiphika ukuthi wena walala nendoda endlini nendoda yakho mbuyela emakhaya mina ngazi kodwa indlela engiyibona ngayo ukuthi usisi eyedwa before siqale yonke lento akabe clean kumyeni wakhe yabo ngoba nalo fanele akhuzeke ubaba wengane ngeke sikubalekele lokho le ndaba ingakhulunywa ephinde ebuye one day ebuye kukhona ubaba wengane yakho ebuye emini kukhona wonke umndeni thiwa nayi lensizwa isithunzi sikamyeni wakho uba naye kahle kahle ngeke phela ngize ngazi mhlawumbe naye vele kwakuyinhloso zakho ukuthi angimoshele yebo ngoba manje sevumbuka apha emva kweminyaka esikhathi eside kangaka ngoba nje ikhanda lakhe liyasebenza wengeke qhamuke sewucabashe nje sethi yimi umgqumeni ubaba wengane kodwa ayangazi ababukele emakhaya bathini
futhi nabo ngizocela usizo uvo labo. Mhlambe nami ngirong, mhlambe nawe wrong, mhlambe ababukeli ba right asazi. Bafethu sicela ukuthi